Ukwenyuka kwesibalo sabahaqwe iCOVID-19 eGauteng kuhambisana nokuthutheleka kwabantu kulesi sifundazwe njengoba sebebuya emaholidini kaKhisimusi. UMnyango wezempilo eGauteng uthi sikhona isifundo osifundile esiwombeni sokuqala sokuhlasela kwalolu bhubhane kanti ke uzokwazi ukubhekana nokuhlasela kwalo ihlandla lesibili. We want to take the people of Gauteng in confidence to say, as the Gauteng Department of Health, we are ready, and we are also in the process of utilizing Nazareth as a field hospital to its full capacity. Isifundazwe iGauteng sasungula isikhungo sokulalisa labo abahaqwe iCOVID-19 ukuze sehlise umthwalo ezibhedlela zesifundazwe. Lesi sikhungo singalalisa iziguli eziyinkulungwane-500. Izikhulu zezempilo eGauteng zithi zihlela ukugoma abantu ababalelwa ezigidini eziyishumi. National has informed us that probably before the end of this week we should be able to get our vaccine, and our plan is to start the first vaccination by the 1st of February as if we receive these vaccines this weekend. Owengamele ezempilo usenxuse ukuthi zonke iziguli zingalindi zize zibangwe nezibi ngaphambi kokuba ziye ezibhedlela ngoba lesi sifundazwe sinembhede eyanele ukulalisa iziguli.